Ngikubingelele South Africa obingelelayo uLewe well namhlanje imina oChile Studio ushintshanile nomabizo ngibonge kakhulu kumanagement siqhubeka nohlelo namhlanje sikhuluma ngokwenzakalayo lapha in the work field kodwa ke thina sizofocusa kulamagama lawa okuthiwa work husband ne-work wife ngiyazi umunye umuntu mhlawumbe lezo zinto akazazi ake ngithi nje ukunaba kancane so work husband okanye work wife is a trusted or a close work friendship that mimics the dynamics of a marriage so bese ngichaza ngesizulu ubudlelwano basemsebenzini obuzenza samshado ubudlelwano basemsebenzini obuzenza samshado naye ke iphathi ebalekile as much as buzenza samshado but excluding iclove which is sex ngiyazi ke mawuthi uhleli nomuntu wakho uzokwenza engazi uzawazi ukuthi ngikhuluma ngani into ongayisenzela yona nje ukusendela ivoice note lapha na WhatsApp usitshele if you have this experience this kind of relationship emsebenzini or ukhona umuntu omaziyo which have this kind of relationship njengamanje ake siye lapha na kumhamiza sibone ukuthi how is he coping emgaqweni is he surviving asimbone. Welcome, hello, sanibona. So njengoba seshilo ukuthi sishintshene namhlanje I'm outside. Ngizobona inkampani ebizwa kuthiwa iJuqu Project. Ake sivakashele siza ukuthi basebenza kanjani, baphethene kanjani emsebenzini. Asikhale kubona. Ngaphinde ngabuya mbukeli. So into engizoyenza njengamanje ukubiza insizwa isondele nganeno. Ingane zawethu kancane nje. Kancane. Ya, sondelani bafethu. Ninjani kodwa ingane zakwethu? Hawu, ingane zakwethu ngiyanibingelela. Sibadala siyasebenza uzosiphazamisa. Uqeda usibiza ngeingane. Mana, wawayibona ingane nje. Ngithi mina ikhona ingane esebenza eJuqu Project. Ayincese bhuti ayikho ingane nje. Kushelela ulimi. Kudluka mfowethu. Ngiworried ngebehavior yakho. Njalo uma ubona indoda ongayazi uvusana uphapha. Kanti nginjani mothi khona ingane njena? Wait, lo mfowethu ukudluka. Yeah. So are you trying to say ukudluka kareding for amanye amadoda? Angimthembi lo. Njalo mengisephula idende la nongibuka izinqa. Hey wena, fuseke manje ungazongidakela. Ngokubluzela nje kabili engqeni zakho sekuyi big deal wemfowethu. Sinenkinga thina inqondo ibuye ijama, yakwazi lokho. No guys, take it easy. Angazi noma nitsheleleni management njengoba ngila ngiphuma kwa Cutting X ngizobheka ngezimo ezenzakalayo emsebenzini. Cha, bebengazange besitshene lutho. Into abaziyo nje ukusithethisa. Lapha basitshelile ogudluka mfowethu. Phela thina sikho kahle la. Esingisini. Oh, ngasho uqinisile yazi. Ngeke ngezwe ngamahemhemu kuthiwa kuneyinkabe ezofika zosijoyinisa umasingcwabisana. Ingabe nini labo bhodi? Hayi lutho mfowethu njengoba ngisho mina ngivela kwa Cutting X. So into engizocela njengamanje ukuthola amagama aphelele. Ngicela ukuqala ngapha umfowethu igama lakhe liphelele ngabe ubani? Ngunsimbi kayigobi intombela. All right, Nsimbi. Ubhudi bethe ukudluka kwabani sibongo? Hayi ngugudluka zondo mina msakazi. Mana, ngiright angithi mangithi msakazi uthe uphuma uhlelweni lezindaba. Cha, I'm a presenter. Indaba ezinhlaka lezo nsizwa. Ngabe uzosipresenta ngani? Angena uFather Christmas ngumthuli wohlelo leindaba. Azikho ke indaba la. Tazobe sanenzeke nje uzoshawa inyoka. Siyakhotha thina ungaphiki nathi. Hey wena man, sikhothana. Sizikhothane yini? Yini indaba ungasho ukuthi sihle ihlungu? Hawu kahleni bo. Ungithathisa kanjani ungikweleta? Man, mubheda uyabheda nje. Hey present, awusho into ezelela senqala ukwenyanya mfowethu.
Alright bafethu, njengoba ngila ngizokwenza i-research about ama-terms amabili u-work husband no-work wife. Engabe khona i-relationship ekanjalo la emsebenzini? Akakho umuntu oshadile la kule company. Sonke sinabafazi. Ye wena Mantsibi man, stupid. Into ngisho ku TV leyo. No guys, so u-work husband yilo muntu ofike uxoxe naye emsebenzini ngento esuke ingakuphethe kahle. It's either leyo nto yenzeke emsebenzini or yenzeke ekhaya. Oh. Shuthi njengoba mina nginokuxoxa noNtsimbi ngeinkinga zami. Shuthi uNtsimbi u-work husband wami. Kudluka mfethu, angidakela my brother. Okokuqala uyangikweleta. Awufuni ukhokha imali yami. Ye wena man, musuba isilima. Umzwile nje ukuthi uthe upresent u-work husband, umuntu okhuluma naye emsebenzini mungekho right. Kanti besenzani la ekseni? Nidakiwe no2 no present. Yini lo sibuza yona futhi wena? Oh, hlasimpe asithi umngani wasemsebenzini singasho ukuthi u-work husband. So kudluka mfethu, ucabanga ukuthi imfihlo zakho zi-safe noNtsimbi? Cha, lutho, azikho safe neze. Kodwa ke uyazi ukuthi nginenduku. Wake washaba. Kwabona ba. Kwezwa ba. Mbukeli ungayendawo. Nenze njani manje madoda? Ufuna ngishaye wena nibhuti. Mbukeli akukho safeness kule ndawo. Umuntu usefike 5 wempama nakhona uza ngefull speed. Yabona nje lento sengiyayenza nje ngoba ngenzela nina. Njengamanje ngiya kwinkampani local business yakhona khona la endaweni ebizwa kuthiwa grip angazi grip bani asibabona. Back again, you still watching a Cutting X. It's your boy Wele aka Wele. So namhlanje ngise Drip Check Clothing Studios. Ingani zakwethu ninjani bafethu? We good bro. Singezwe kwena. Alright, ngiyaphila nami mina ngiphuma kwaKhatsi ngeke sokuhlelo la indaba. So namhlanje asivakashele emsebenzini sibone ukuthi kuphethwe kanjani. Angiqalela ingane zakwethu niqale nini or ni decide nini ukuthi kufanele nibe team? Mina msakazi inkinga yami isingisi kangisazi. uDrip lo anginendaba naye. Into engifuna ile English yakhe. The only reason we're here, we got the same goal, which is making money. Besides that, I don't trust this guy. Alright bafethu, ngicela siqhubeke nohlelo. So njengamanje ngizothanda ukuthi ngazi amagameni. Asiqale ngapha. Ubhuti ngabe ubani igama lakhe? Kancane msakazi kusakhala ucingo lami lapha. Hello? Hello, is this Enzokuhle Xulu? Yeah, imini Xulu. Mr. Xulu, I'm with your girlfriend here. She's about to win an amount of 5,000 Rand cash. We simply need you to tell us her name and then we give her the grand prize. Buzani yena phela lapho nimnike imali yakhe. No, Enzo, the answer needs to come from you. Ubuza igama lentombi yami? Yebo, bhuti. Angithi ulapho nani? She's right here next to me. Buzani yena phela. No, umthetho wegame uthi angibuze wena. Ngibhizi la ngizobuyela kunini. Ngicela ngincaseni bafethu ngisicela siqhubeke neshow guys. Hey, seriously? You forgot your girlfriend's name? Hayi, inkinga ukuthi angazi noma uthoko noma uzodwa yini. How madoda? A playboy. Hayi msakazi, adlala la. Ubusoka nje qaba. Alright, mfowethu, asiqhubeke. Ucina ungitshela ngaye igama lakho? Oh msakazi, mina igama lami nguEnzokuhle Xulu. Alright, endukuhle. Bhuti wena igama lakho ngabe ubani? You can call me Brad, but at work, I'm Drip Check. Alright, Drip Check and Enzo. Guys, njengoba ngilala ngizonijoinisa uMasingcwabisane. Hayi. Asifuni, mase sifalana. Hawu. I'm just joking, bafethu. So, how is work here? Work is good, excluding the crime rate. Aye, Baba, we're working in fear. Msakazi, uqeda kuthini lokwena? Oh, ukhala ngobugebengu obenzeka kule ndawo enisebenzela kuyona. Oh, hayi. Truth ke kuleyo ndawo. Alright, beside the crime le nihlalisa enisebenzisa abhlungu ngani zakwethu.
Ngabe niphethene kanjani kodwa nina la emsebenzini? Cha msakazi la uDrip akasayiphathi lanje. And angimazi uyecabanga ukuthi sodlana. Ngoba manje nami sengazi ngakujwayela ukudla kwakhe. So it means ukuthi la emsebenzini ikhona le relationship ebizwa ukuthiwa i-work husband or i-work wife. Hayi msakazi akekho oshadile la futhi akekho ozoshada. And so my brother mawungekho right la emsebenzini uba uxoxa naye. Ngikhuluma noDrip umngani wami. So technically uDrip is your work husband. The term work husband, it's not make sure, Baba. It's not make sure. So you want me to use the term work wife on you? Msakazi angisazi impela isingisi kodwa ngiyazi ukuthi uwife usho umfazi. Ngabe uqonda ukuthini phakathi kwami noDrip? Lo senganza ukuthi ngithanda indlela elibambesene ngayo la emsebenzini sengathi ngingaqhubeka njalo umsebenzi wenu udlondlobala njalo. Kulungile msakazi. Drip Check Clothing Studios guys. That's a wrap. Oh, hey, back again in the studio. You're still watching Cutting X. It's nice to be chilling in the chair, enjoying some fresh air. Well, umbukeli bengicelile ukuthi usindele ama voice notes. Njengamanje sicele uMr Producer azidlalele our first voice notes. Asambe producer. Molweni msasazi. Ulonwabo lo emondi. Mnandi thile way ye work wife. Ayikho better because a man can never be a friend with a woman. That's a disaster loading. Ay. Ngiyayizwa lensizwa kodwa ke iyangithusa. Hey, azilwele phambili producer ngisacela usifakela ivoice note sesibili. Msakazi ubufebe lento okhuluma ngayo udoti nje kwaphela. Mina nginayo umfazi ozohamba iba nothome emsebenzini. Ngoba kafuhla uyangezwa kathi. Yebo baba. Ya, ngibonke ithuba lapho umsakazi. Makafuhla sophuzwile ukuthi ubaba ekhaya uthi stay in his lane uzoba grand adlule phambili. Mr Producer mfowethu ngisacela ngivala ivoice note yokugcina. Ora buyini umsamizi lo wamanje. Mina mfethu wabubona ngalolu daba uthi indaba zekhaya ayixoxelwe ekhaya iphelele ekhaya. Ezosemsebenzini exoxelwe emsebenzini iphele emsebenzini. Ngoba yaqala futhi yaphula lawo mthetho mfethu sekubhedile. Uyacabanga nje inkinga zakho sixoxelwe yindoda kodwa kuyiyona esethi roast emsebenzini. Inonsense leyo mfethu. Hey, siyakuzwa mthamisi mfethu loud and clear. Sibonge kakhulu Mr Producer udlala ama voice notes. Mlalele ekhaya ayidibane ngokuzayo. That's a wrap.